totally ngabatshethi ngiyayeka esikoleni bathe khako mama uzophila ngani ngoba la ekhaya kuyasetshenzwa kuyafundwa ngathi mina ngizoyiphilisa ukuthi kanjani ngathi ngizohamba ngoshaya isicapha ematekisini ngashaya futhi isicapha Thekwini ngakuduma ngalonto yangihlula ngahamba sathi siyenkonzweni yabona into edlozi ijule kakhulu bamkhisi sathi siyenkonzweni inkonzo simenywa kuphi eMelmoti la ngizalwa khona engibaleke khona sengibalekele phela manje sengihleli ngala kumnandi eThekwini mase eMelmoti ekseni guqe sicule siqede ngestage ekseni kuyongenwa esiguqweni ngaphuma lapho ke ngayongena emanzini ngiyofuna umfula engingawazi kodwa ukuphuma kwami umoya ungitshela ukuthi la ekhaya esithandaza khona kunomuntu osendaweni ethile uma ngiphuma lapho ngesikhathi bengibhudubeza bengilanda ngihambe lapho kuthiwa ngabaleka ngaze ngayongena khona emfuleni uma ngiphuma lapho ilapho kwangena khona ukhokho wakhuluma kanti uma ngisesontweni lento bilokhu yenzeka uma ngithandaze ngajula kakhulu ivele ivuke lento yalomuntu engingamazi okhulumayo athuka abafundisi athuka abazalwane athuke wonke umuntu la esontweni athi yena ubani so lento yangena kanjalo ke kumina ila kwathiwa khona mangisuka kulomfula thathani lo mfana ninuse kwabantu ngathi wasa kanjalo mina ngiyabonga mfoka Ntombela imnandi lena ngicela ke manje singona nabo la ngigcine khona kakhulu yes sir isihloko sami namhlanje ilanda ukuthi khona izangoma abelaphi abantu ababehlonishwa behlonipha ubunyanga nobungoma bekhonzwe isizwe yes sir welaphile ba yebo mawuthi ngokuthwasa 1992 ngangakazi ukuthi ngoke ngithwasa yebo yini mhlawumbe ungiphuthume yini oyibona emsebenzini kwakho ngenkathi uqala ukusebenza oyibonile kwelapheni enhle noyibonayo ke eyenzeka namhlanje embi kulomsebenzi wethu mhlambe eyuthulaza umsebenzi wokwelapha khabazela wonakele kakhulu asingasho nokonakala ufile okokuqala okwenzekile siqale salahla isiko sakhohlwa ukuthi singobani 2 umuntu owelaphayo sinenkinga ke lokwavela lamafoni okuthiwa ama smartphone yaqala lapha inkinga ukuthi umuntu afunda ukuthi angakwazi ukuzidayisa noma into yebusiness ngokungabi khona komsebenzi namhlanje khabazela ulala nomuntu endlini avuke kusasa seyisangoma ngoba wena uyisangoma namhlanje emizini emakhaya esihlala kuyona uthola bonke abantu kuthiwa sebenedlozi ngenxa ukuthi umkhizi uVVO ungenwe yidlozi babona kuyena ukuthi kuyaphileka edlozini abese suko wakina afuna ungenwe ledlozi so into eyonakele kakhulu eyonakele okokuqala isifo esingeke sikwazi ukuselapha umona uma kunomona bese kuzoba khona ke lento yokuthi mkhize awusazazi noma uyisangoma noma uyinyanga lento ihlukene kaningi sinabathandazi njengoba ngisho ukuthi ngaqala ngawo umthandazi sizoba nesanuse isanuse sikhuluma ngesangoma sizoba nogedla ugedla sikhuluma ngomuntu owazi umuthu malume wami lo uchiliza owayehamba ngamadolo eseyishosha babeshana nezinsizwa ngomuthi beshana nomcophela ngapha kwaqoloqolo ngomuthi wagcina sehamba ngamadolo iyona insizwe yangifundisa kakhulu induku zokulwa nabanye ababhemu njoba bethi bangishaya ngingayindawo bethi bangifaka ejele ngingayindawo bethi bangenza lokhu ngingayindawo ngilokhu ngiyimina nje akuzweli manje ibambe lapho ngiyajabulisa ulapho yes sir ukuthi ngesingisi ngibe personal okay sesingeza kushayisa kakhulu futhi usho kahle mawuthi insizwa mina ngimdwayidwa mina ngimdwayidwa into engishayelwayo ilesi sikhwama engisiphethe ngoba engikukhumbulayo ukuthi la yaqala khona lento ngangibizwe la ekhaya okhozini ngizongena kwishow ngizosakaza ngalento yangomgqibelo laba basiningoma then kwaphuma iphephe laphuma ngolwesibili lathi mina ngiboshiwe bekungade ngisokhozini ngathathwa amaphoyisa okhozini kushiwo nje ihaba isolezwe labhala into engekho usho lokho ngakubona sengubona ephepheni iphepha nje labhala kanjalo ukuthi ngamanye amazwi kuseyiyona impi iyona impi yenyanga ngoba intathele yangifonela ngayitshela
ukuthi cha mina okhozini ngafika la ngangihamba namaphoyisa kamasipala drive imoto yami angihlanga bezotho ngathi abafowethu ngangicela ukuthi cha inyanga zaseThekwini ngibone ngathi zinenkinga bese kunale team ehlanganayo ukuthi uma balengwe ngathi usimise kabi kwaplantwa abantu ukuthi akoniwe igama lami kwaplantwa abantu ukuthi akube khona abantu abazofika bezongicupha bezongibetray kwaplantwa ngisho abantu besifazana ukuthi abafike esigodlweni bezothi ngilale nabo ngenhlahla ngathi mangakha ngafaka ikhamera esigodlweni ngaqale ngashayelwa lokho ukuthi kunabantu abacomplain ukuthi uyaba abuse uyifakeleni ikhamera esigodlweni ngathi ngenzela ukuthi makukhona umuntu oplan ukwenza into wrong ngami kube nobufakazi ukuthi la esigodlweni sami kwenzakalani.